It's our support namiso nge-live music house wafethu. It's a media briefing. Sisazozwa kabanzi ukuthi kuhambana ngaphakathi ngoba athi kuningi okuhleliwe. It's more like a keys before Maskandi. Can you tell me more about a keys before Maskandi experience? Ngicela ngokubingelela phina kuphi la kufinyelela khona umbukiso obingelelayo Kiss Before wakabiyela empangeni obuko limehlo mancane lobunhlanje yapho kwesenkosi ubiyela. Namhlanje ke sila kumhla ka28 sila KZN Music House kwi media briefing emayilana nomcimbi ozobunga ngomhla ka5 April obuka eMkhandlwini Sport Ground. Lo mcimbi ke uqalwe ukwenziwa ngo2018 ukuba khona kwawo igama ke kwakuse ubuka Maskandi Festival. Kwaba nezingqinamba ke ze COVID yacwila imicimbi njengoba usuvuka manje ke seku Kiss Before Maskandi experience okusho ukuthi ke uKiss Before Maskandi se experience into eziningi ingakho ke senza umcimbi namhlanje obizwa ngokuthi Kiss Before Maskandi experience la enza khona icebo noma iphupho lokuthuthukisa amaciko angakubo amancane lokho bani yimina qobo kunenqwabe yamaciko angakithi amancane afisa ukuba sezingeni lo mzukulu lo nto encane lo khuzani lo mthandeni lo bahube. So ngiwanikeza ke platform ukuthi a share stage nabantu abakulelo zinga ukuze nabo bezoba nethemba ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyoba bahube ngelinye ilanga nami ngiyoba umuntu encane. Ukuze amaciko ke lawa asobuka abe yingcenye kumele benze kanjani? Laba bangakithi kulula amaciko nje angakithi onke asobuka kulula bangithinta mina nambeni yami amanye amaningi ngavula nje igroup ngathi ubuka Maskandi artist ngawafaka khona. So into kulula mangiyikhuluma egroupini bayizwa bonke okumnandi noma bethiwa umuntu ebengekho online ngaleso sikhathi uyafika ethi awubeke kokhulunywa la kanje awuthola umyalezo noma umbiko. Abanye ke bangithinta abangekho egroupini ngoba phela bahlale bevela angibazi nami bonke kodwa la bese ngibazi siyakhona ukuxhumana nabo. Okay, njengeciko elisafufusa mhlambe ngwasenquthu ngingakwazi ukuba ingcenye yale experience noma it's strictly restricted to umuntu wasobuka? Muhle umbuzo wakho uma ngabe usafufusa uyaba ingcenye ngicela kumnikazi womcimbi akunikeze ithuba uhambe uyoziveza kulapho kulowo mcimbi lowo ngoba muziveza abantu bayakubona bethi hawu ngasikhathi usho time mina ngisuka enquthu lokho abantu bethi hawu usuka kude kangaka sukuvelile njalo ukuthi bekukhona nomuntu wasonquthu basanjela nawo umuntu wasenquthu uvumelekile noma ngabe umuntu wakuphi office ukuyiveza alivaliwe lelo thuba. Okay, siyabonga kakhulu. Mhlambe umbuzo wami wokugcina siyazi ukuthi imicimbi ekanjena iyayidinga isupport eningi mhlambe ingathini message yakho to ama sponsors who might be wanting to contribute mhlambe ithini imessage onayo? Ngizokupha nje ama message awu2. Eyokuqala imessage ngiyibhekise kuma sponsors ngiyacela kakhulu asondele kuthina esisafufusa ukwenza imicimbi ukuthi nathi imicimbi yethu siyafisa ukuyibona isezingeni le umcimbi emkhulu njengeminye imicimbi esikhona siyafisa nathi ukucathula size sifike lapho basilekelele basondele sifaka ama sponsors bakhokhe basinikeze abasixhasa ngakho sikwazi nathi ukulekeleleka kuma artists ama artists mesefikile angafika acule kuphela ahambe kodwa kumele aphuza amanzi mesefikile yabo ebese ke emphakathini wangakithi noma ke osondelene naleyo ndawo ngiyafisa ukuthi ulekeleleke kakhulukazi umphakathi abantu bendawo abayuhwebelayo abadayisayo noma ngabe ziphuzo noma ngabe ukudla besondele ngoba phela into enje fanele kubenefit wonke umuntu wasemphakathini. Okay, ukuthi kushuthi bona nje uma ngabe fisa ukuba nabo ingcenye yale experience into abadinga ukuyenza nje ukuthi baxhumane nawe ukuze phela kwaze ukuthi usibanimani uzobezodayisa into ethile ukuze kwazeke phela ukuthi mhlambe uma kukhona bangagcini bebaningi ukuthi sebedayisa kufanele kube nesikalo. Kubalulekile ukuthi baxhumane nami ukuze nami ngikwadlulisele kulo oqondene nalolo hlelo lo futhi uma ngabe ukuthi sekugcwele sebebaningi abenza into eyodwa efanayo ngiyakwazi ukuthi sebebaningi akukhona okunye okwenzayo ongakwazi ukuzokudayisa mangabe nawo omunye option B sisebenze ngawo kodwa nje umphakathi ngiyilethe kakhulu kuwona le. Umcimbi uzobuvuleleke sisweni sonke mhlambe amathikiti azobe imalini? Amathikiti kuyimanje aqalile ukudayisa 50 rand le general 500 VIP ukhula box yangena ngo 50 rand egate
uvulelekile nje umcimbi akekho ovinjiwe. Okay, siyabonga kakhulu. Yeah.